Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bakushayele ihlombe abalaleli bokhozi FM uqoka kumphathi omusha emva kokusula isigubhukane bokungumphathi uSibonge Ngcobo osukwini la izolo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Bakushayele ihlombe abalaleli bokhozi FM uqoka kumphathi omusha uBusane Mthembu osengumphathi steshi okhozini FM kulandela ukusula isigubhukane kukaSibonge Ngcobo. UMthembu ubengumhleli wezindaba ze SABC KwaZulu-Natal kanti uke wahola uphiko labezindaba zomsakazeli ezinhlakeni ezahlukene kusuka ngonyaka ka2005. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene bathemba ukuthi uzobaphatha kahle. Kwazisa izolo kuwo kwaba nomsindo esiguleni zokuxhumana emva kokuvela kwezindaba zokusula komphathi uSibonge Ngcobo ngesikhulu esikhuphukana. Ubacetshile kaPhusha Shendelami uthe ungavumeli ukulawulwa womaskandi siyakucela. Usilindo kuhle phese Mkhize uthe abaniki ngani kanti uThatha vele athatha. uThulani Mvelase uthe bengambhayizisi ke naye webesefaka ama emoji ahlekayo. Usiyabonga Tembu uthe asethemba ukuthi ngeke bamlawule naye laba abakamaskandi. Umuzi Mhlongo uthe uMvelase akaze bambeze iqine ngoba walahla isayidi naye uzokubona okwabona uSawulu. uLuthando Khumalo uthe washesha bo uSABC. uDavid Bheki uthe asixoxe ngezithombe bo. Usiyabonga Lungisana uthe bengithi bazolanda ungizwe. Bafethu maningi ama comment nami ngizofisa ukuzwa olakho uvo khona lapha kwi comment section ngalo lodaba lokuqoka komphathi steshi woKhozi FM omusha emva kokusula isigubhukane kwaSibonge Ngcobo.